It's not growth. It is not growth until it costs you something. Njengoba ukhulile nje iziphi into wasitshengisa zona. Iziphi ibazi. Wani uzobani uzutholele growth onayo. Omunye umuntu angathi hayi ubaba ka delegate usebenza yedwa. Uyazi ukuthi angaba delegate ababe ngabangenzani. Baba salani phela growth in a price. Yeah. Ingakho akekho umntwana kaNkulunkulu that must be scared to be alone. What if you're gonna get together? Zoba uyifaka abantwini. Mawusokhulile awulokhu ufana nabantu uthini kuphi. Mawusokhulile uhlangana nomuntu emongolesine athi awukosami ngiyangimema emshadweni ngomgqibelo. Wawuyilapha. Ngoba umuntu weconvenience ukumeme ngoba ekubona hayi ngoba ekudika. Igrowth ithi uma ungabizwanga uyi. Uma ungamenyanga uyishutheki. Izinto ongahlangene nazo uyibuze. Ukuthi umuntu ungiphela emzimbeni awuphawuli. Igrowth ithi focus on the improvement. Focus on your growth. Leave other people away from you. Yebo comment eyintweni ongakalingwa ngazo. That's all.